Ngiyabingelela kubalaleli nababukeli. Ngiyabingelela kubantu bonke ababukelela umlayezo wale video khona manje. Kubantu abangibukelile nakubantu abangilalele. Ngithatha leli thuba lokuthi ngithi uqala ngesibongo uNkulunkulu osigcinile noma isimo sinje, kodwa wakwazi ukuthi asihlenge nokuthi wakwazi ukuthi ke asigcine. So bengifuna ukuthi ngingasho emini ngathi ngizothatha ithuba lokuthi ngikhulume nabantu, phinde futhi ngibe nesicelo esithi asibonisane, ngoba akekho umuntu wazi kahle ukudlula abantu bonke. Mhlawumbe lokho okuncane engikwaziyo ilokho engakusiza ngakho uma nawe udinga futhi ukusizakala, nanokuthi ubuhlungu osuke kuziwa umuntu mase exakekile kuyafana nobuhlungu nami ngake ngabuzwa ngesikhathi ngizama into zami zingakhona ukulunga. So namhlanje ngithatha ithuba lokuthi nginibingelele bese ngithi ake senze into ethi njengoba kuqala unyaka manje sihlele into zethu, umuntu ngempilo yakhe, yimi uwe nawe lapho khona ekhaya, then awuzama ukuthi into zakho zikwazi ukuhleleka. Ngikhona iqiniso bangisho kanjalo, izinto bengizenza ngendlela yokuyiplana nje, ngithi ngiyenza into enye ingekho ohlelweni igcine ingenzekanga futhi ingabi nandaba nokuthi ukhona into efana ngabe ngiyenzile, kodwa ngoba bengayihlelanga ngamanye amazwi igcine ingenzeki futhi ngingabi nendaba, ngingabi nento ezikolodo enhlizweni nami ethi igcine ingenzekanga. So ngithatha leli thuba lokuthi before singene ekutheni wena ungasizwa ngani noma ungasizwa yini, asingene ethubeni elithi umuntu namanje ngisabelese ukuthi thatha ipeni nephepha ubhale izinto ezintathu ozokwazi ukuthi njengoba kuqala uJanuwari ubumfisa uNkulunkulu namadlozi akini ukuthi senzeke, ubufisa futhi ukuthi nabantwana bakho bakwazi ukuphila kangcono, ubufisa futhi ukuthi unkosikazi wakho noma ingodosi yakho noma abazali bakho baphile kangcono, ngoba wena nje ubukhona phakathi komndeni ubalulekile, nje ubukhona emhlabeni ubalulekile, nje ubukhona phakathi abangani bakho ubalulekile. Abangani bakho bekwazi ukuhlela izinto, kodwa wena uba khona kwakho bekungenza ukuthi abangani bakho bayibone impilo ngawe, kuba bebona wena ukuthi ukwazile ukuhlela izinto zakho. Ngifuna ube sibelesele lento nawe utshela abantu, babiza abantu labo batshela ukuthi abangene manje bangene ku live bangobese lapha ku Facebook, then ungobese nje bekhuluma akanasikhathi eside sokukhuluma awuzosho lokho kumbala, but kuloko kuthathu ukukhuluma wena mhlawumbe kuzokusiza lokho kodwa angikholwa ukuthi njengoba ngikhuluma ngifuna ukuthi ngaso sonke isikhathi ngihleli ngibone ngikhuluma, kodwa kungijabulisi ukuthi ningibone ngikhuluma kube kungekho umuntu ozokwazi ukuthi mase ngikhulumile athi ngoba singasizakala nje ngokukhuluma kwakho kodwa. Ake siqinisekise ukuthi ukhona ukuthi uma uthi uyaphila emhlabeni bese kuba khona abantu abayakhaya inzwana, bese kuba khona abantu abakuzondayo, kube khona abantu futhi abazomosha into zakho, kube khona abantu abazomosha ikhaya lakho. Before singene kulokho ukuthi udinga wenze njani ukuze udlule kumuntu, udinga ukuthi qala wena uhlele into zakho ukuze uzokwazi ukuthi into zakho ke wayizama basikisi zangakwazi ukwenzeka. Yini edala ukuthi uma uthi uplan into ingenzeki? So singena kule nto njengamanje ukuthi wena uma uthi wenza into zakho njalo akwenzeki uzenzeke ngendlela ufuna ngayo, ufika isikhabe esithi azenzeki, ubone la ukuthi dala ngizama but into zama zenzeki. So uma ke ngizokhuluma khona manje ngifuna ukukutshela mina ukuthi into zakho ukuze zenzeke uwe okufuneka wenzeke
ukuze wena uzokwazi ukwenza izinto zenzeke. Uma wena ungakenzeki kuzoba nenkinga ethi ekukwazi ukwenza izinto zenzeke. So yiko ngithatha ithuba lokuyibophezela ukuthi ngalesi sikhathi shiye zonke into zami bese ngizohlala phansi ngithi ngiyakucela mama nawe baba nawe mkhulu nawe gogo nawe dadewethu nawe mfowethu makoti nawe mnumzana baba bhuti malume lapho khona mtshela umngani wakho nomfweni nodadewenu ukuthi kuyakhulunywa ngokuthi izinto kulonyaka zenzeke. Yenza ngendlela yokuthi into zakho izokwenzeka. Musukwenza ngendlela ethi ufuna abakubona abantu ukuthi into zakho ziyenzeka. Ngoba mhlambe muzofuna ukwenzela abantu uzoba nenkinga ethi uma zingasenzeki kufanele ugcine impilo yakho iphele. Yenza into zakho ezifiswa uwe ukuthi zenzeke. Bese kuzokwenza ukuthi kube into zakho zenzeke. Kuzobe sekusizakala wena umndeni wakho nabangani bakho nempilo yakho futhi ishintshe ukwazi ukuthi nje into zami seziyenzeka manje. Ekhaya kunomuntu osehamba iminyaka mhlambe isifikile ko 15 or 20 ezama impilo ukuthi ikhala kubona bengcono kodwa kwenzeki. Yini engadala ukuthi into zakho zenzeke? Into engadala into zakho zenzeke uwe ngokuthi wena wenzeke before uzokwazi ukwenza izinto zakho zenzeke. Sisenkingeni ke ethi sifuna umsebenzi asikakawutholi. Okay, ngiqale la. Sisesikolweni siyafunda kufika isigaba sokuthi usemabanga ngaphansi uyakhuphuka uyafunda nje futhi kodwa wazi nje ukufunda. Ufundela ukwenzani? Ufundela ukuba yini? Ufundela ukuthi uma usuqedile ukufunda uyaqhubeka nokufunda. Ufunda kumi kufana nokunyanga. Welapha kumi. Uma uyinyanga ethi yazi kusho ukuthi nenkinga. Ngoba kuzofuna ukuthi uma kukhona into ekwehlulayo bese uyahamba uyothi benge ngalapho umuntu kodwa manje ukhona into encane engihlula kwabanye abantu abadala abangebelaphi bese kwenza ukuthi wena wenza into zakho zokuthi umuntu umsiza agcina philo. Inhloso yokwelapha ukuthi umuntu mayisuka ekhaya ezofika kuNgobese afika athola usizo suke eMaritzburg usuke eCape Town usuke eGoli suke eHotel usuke eDurban usuke eMaritzburg usuke eBhaleti usuke eMtuba kaNongoma ihlohluwe izwe lonke Zimbabwe phesheya London ubona kuphi la ukhona. Into ebalekile ukuthi uma ngabe usuzama into zakho into azenzeki yini engenza ukuthi ungagcini ungasho ukuthi sengikhathele ngoba kunabantu asebenzise kakhulu umuthi kunabantu asebethandaze kakhulu kodwa into zabo zenzeki abayiphathayo imali kodwa igcina ingabiki imali kade beyiphethe izolo usengathase ngaseko. Namhlanje kunomuntu oseyikweletini engagcini engafuni kuphela akazi ukuthi kufanele enzeni. Mhlawumbe nesiqonde sithi akisathe into ethi wena hlela into zakho noma ke into zokuthatha ipeni esisho ukuthi asiyekele kodwa ke umuntu oyile esikoleni akathatha ipeni aradedana into ezintathu azoqala ngakho athi lo mangidlula lokho ngizokwenza lokho mangidlula lokho ngenze lokho. Into yokuqala ezodala into zakho zenzeke ukuthi wena ube nethemba lokuthi wena qala uyazethemba ukuthi le nto izokwazi ukwenzeka ngoba once walahla ithemba lokuthi njengoba ufisa ukuba le nto ufisa ukuba yiyo izokwazi ukuba khona ngoba wena ukhona. Uma uhluleke kuloko usuhlulekile nje kuyo yonke into ecabanga ukuthi ngasikwazi kwenzeka ngoba ngisho mathatha isiphaphu uthi ukhomba abantu iyazi ukuthi uzobanjwa bese uyaboshwa ugwetshwe bese iyaphela impilo yakho. Uma ngenja uzodubuleka ushona. Asenze nje uma kuukuthi usuke wazama ukufuna imali wayithola yaphela manje sesisigabeni sithi sukuma uzothola ithuba lokuthi esibheke ukuthi yini edala ukuthi uma uzama into uma nje uthi ungena kuyona usuyizamile into wayithola imali kodwa uma usuthi uyaqhubeka nokulana into bese kube ngathi ikhonto ekuvimbayo bese iyayimisa into zakho egcina ingenzeki ngoba for sure kusho ukuthi kunento eblockile engabe isuka kuwe noma ngabe isuka phakathi komndeni noma ngabe wena uphume nayisweni eyafungela ukuthi la ikhaya kungalungi izinto usuze wena wakhula wafunda waforce ukuthi ufundeke waze waforce ukuthi uthole umsebenzi wosebenza kodwa izinto azenzeki asijaphe kuleyo nto sojamba kanjani woza sikuhlole bese sikusebenza ngendlela izwi
nomoya ingcwele nabantu abadala abazongayo ukuthi lo muntu udinge ukuthi kwenzeke ukuthi kuye kuze ezodlula kulesi siporo abekelwe sona uzaphila ke into ebaluleke kakhulu ngawe nengithanda kakhulu ngawe ukuthi uyazama into zakho ukuzenza kodwa inkinga bese kuthela ukuthi uyazama bese kuba nenkinga uyazi into yokukinga kwa umuntu ongahlanganiseli lutho nangeke wegazi ubona uyakuthakatha lo muntu kodwa awuxabene naye omunye kumsiza izolo namhlanje usekujikela useyisithi esikhulu akasafuni ukubona omunye uzalwa naye ekhaya kodwa usekushintshele ngalendlela ukuthi akasafuni ukukhuluma kabi nakwabanye abantu asho lokhu yana lokhu yana ahlulwe ukuthi abukuthi yini ledala ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngizinto zami zingenzeki uma zenzeka izinto zami fanele ukuthi base ngidingenza ukuthi bese kungenzeki kuzogcina kuphela imali ngoba imali akusinto umuntu oyedwa yanoma imuphi umuntu osuke ephila imali yanoma imuphi umuntu osuke ephila emhlabeni ngoba mayifika kuwe izosuka kuye komunye izogcina iqala ukuthi iyajikeleza iyofika noma kuphi la ifika khona ukuze imali ihlale kuwe akulungiswe wena kwakhiwa into ethi isekelo sokuphila kuwe senziwe ngiyabona udaliwe uzale wembethe uyiwele umuntu ozaliwe nje kodwa nawe ubona ukuthi into bezenzeka so njengamanje usuyenze yonke imisebenzi ethina nabantu abadala kodwa bengakenzeki lutho wachithekelwa isisu wakhipha isisu wabulala umuntu wagezwa wenziwa zonke izinto wawenza nomsebenzi namandla athi wenzile kodwa izinto zakhe azenzeki so njengamanje ungobese uzokutshela ukuthi kukhona into ayiphethe namhlanje athe mayifika ekhaya wayenza lena eyisivuso sento zakho leyanto izovusa ukuthi yonke into wayilanda ngabe wayilanda eZimbabwe wayilanda eNgolongoza or wayilanda eNambura or la eNigeria wayilanda eGhana or wayilanda kuphi wayilanda khona manje sicimile ungobese unento ayakhile ofanele izohlambulula even though wathwasa and even though ubuthandaza uvaleke into zakho ungobese unento before azokwenza inhlanga zokuthi into zakho mawugcatshwa sikwazi ukuphila kodwa aqala kuhlambe ngayo uma ezokuhlamba ngalento uma kuyiyo straight le azokuhlamba ngayo masuphike kodini zakhe uzofuna amaqanda afuna ubisi bese efaka leyo nto ikhubalo nayo akusiyinto nje ikhubalo nalo elihlanganisiwe elikarantiwe ikhubalo ke imithi emthile emine noma emihlanu esuka ifakwe lapho egarantwayo ukuthi lento izofike uma umuntu engahlamba ngayo bese lento iyamsiza umuntu lento izosusa ngisho amathunzi okuthiwa wasuke lento izosusa ngisho izefungo okuthiwa wafungelwa zona emndenini ayisuke wawuganile indodakathi mayishona bakusongela abantu basemzini sebefuna ukuthatha izinto zakho sebefuna udle unyuzo umyeni wakho agcina ubalekile ekhaya bagcina uhambe nenzilo bagcina ngoba umuntu ohambe ezilile engagezwanga usuke nenkinga ukuthi uyohlele engagezekile ngaso sonke isikhathi ngisho ngathi uyakwenza ngopotsho ungagezekanga kodwa ungobese kunento yokuhlamba yonke into ekuwe uyazi ukuthi wabulala mawuthi uyageza lisuke ukuthi uhlelo landelwe njalo into ethi ngiyacinezela kusuke efike lo muntu mangilele afika ahlale imangihlenya ya ungobese unento ayikhandile ezokwazi ukuthi ageze ngayo inkinga yakho unesibindi sokuthi ubekezelele into esihle esikhathi esithi nawe ephila nawe ongayazi ukuthi leni izothatha kazi ngalani uphila noma isikhathi singakikuwe gcina usumngani wakho kodwa uyayibona ukuthi iphilisa impilo ngekho right so ngobese uzokwenza ukuthi wena hlanje ukuze uma kufanele uthola imali kwenza izinto zakho zenzeke manje ungobese ezokuhlamba ngalento kufanele uqinisekise ukuthi for sure kufanele kuyisolwandle uma kungenjalo kufanele ukuthi akuthatha lamaqanda nebisi ayifake bese kuqhumisa ngayo uma umoya uthe akagqumela umuntu bese yenziwe egazini uzokwenza njalo umoya uthi akayisolwandle uzokwenza njalo kodwa ngiyagarantela ukuthi u5 days kuzobe sekuqala kubonakala ukuthi lento lomuntu abeyenza mkhulu umahluko umahluko uqala ukubonakala
ngesikhathi mawenza umuthi mawungena emaphusheni bese uyabona ukuthi hey izinto engiziphuphakho manje imali nezinto ezingibona right ungakaze ubuza umuntu ngephupho ongal understand kube ukuthi uyalibona leli lingisenhlanteni. Number 2 ukuthandeka kubantu. Number 3 ukuthi kade wena walotshona indoda yakhe inemali kodwa ayikushadi. Kufanele ukuthi lento mawuhlanjwe ngayo yenze sure ukuthi ngeke umuntu obanga naye esakwazi ukubhitha ngoba uzobuhlanjwe ngento ezokwenza ukuthi uye phambili. Mawuyindoda ububangiswa noma kunomuntu oyithatha umuntu wakho uma nguhlambe ngalento uzokwazi ukubuya noma ubona amateksi bayawabhimba manje ukuthi amateksi angene ekutheni bese emgwaqweni akwazi ukusebenza kodwa nawo mina wazi wakhokha nesitifiketi somgwaqo kodwa bawavimbile amateksi akho alalisiwe ekhaya utobuhlungu uzowacabanga ukuthatha isibhamu uyodubula umuntu. Cha, before ukwenze lokho ake sikuhlambe ngalento engikhuluma ngayo bese ke lento izokwazi ukuthi yini isinasi lento kakhulu. And number 2 asiqinisakise ukuthi impilo yakho ukuze ingalimali hlela into zakho ke before uzengobese wazi ukuthi kungobese njengoba ngiya kuye ngifuna ngihlambe bese enza u1 ngiqede kuye enza u2 ungagama ncele ku number 3 unumber 1 ufuna uqale ngayo ungakenzeki. Qala kulo number 1 udlule kuwe bese uya number 2 lo uhlelile uye number 3. Sikhuluma ngento from January ya June. Uma usuka ku June ubhala 3 futhi uzofika ku December uyazi ukuthi lento izokwenzeka manje ngoba definitely sure lento engikhandile izokwazi ukulekelela. Okay ke asikubelesele ke manje sikutshela ukuthi njengoba qala unyaka thatha igxathe elithi ama mistakes owenze ngonyaka odlule ake siyeke iCovid ukuthi ikhona vele into ekhona isifikile sesibonile futhi siyabona ukuthi seyiyalwa kakhulu nathi. Akekho ukuthi makufika ithuba ungobese uyashona kodwa kube ukuthi wenzeni ungobese wenze ini ngoba njengoba udaliwe uNkulunkulu namadlozi akini waba khona ubalulekile ukuthi ube khona. Then kunabantu kufanele ubancede, kunabantu kufanele ukuthi baphile nawe, kunabantu bafanele baphile ngawe. So uma uzokwenza ukuthi uphila ukwazi la emhlabeni wase South Africa ukuphila uma ungenayo imali awukwazi ukuphila. Uma uzoba nemali kufanele uqale ube nomsebenzi. Uma uzoba nomsebenzi la uzoqala khona ukuthi uplane ke manje uthi ngifuna ukuba nebusiness. Uma uzoba nebusiness so kufanele ukuthi kube ukuthi ila uqakhona ke bazingena imali ukuthi wenze izinto. Uyazi ukuthi ungaba nebusiness kodwa libe nemali engenzela kodwa wena ungazi uzonza ngayo ngoba awugeziwe uhamba nento elokhu ibulala into zakho. Sizothi uma sibona bese kuba ukuthi izwi lithi lo muntu akanikezwe noma 1000 or isigubhu ngaba uJerusalem awube nenhlanhla vele ngaba uyena uJerusalem uyabiza imali lekude kodwa bethula ukuthi senze into eyiqiniso ukuthi sizokwenzela ngeless price lento kaJerusalem ngoba inhloso yami bengesikona ukuthi nginothe ukuthi abantu ngibasize bese beyakwazi ukuphila kusasa. Ngiyazi ingane zami mangishona ngeke zizehlupheke manje ikhona nginonke njengoba nibukele lento engikhuluma ngayo. So bese nazi ukuthi ubaba wenu ubaba wakho mntanami wasiza sakwazi ukuphila njengoba engaseka ukwazi ukuhlupheka. Abazali abafowethu ngeke bahlupheke uma ngakwazi ukumsiza. So ukusiza umuntu ukuyibekela ngiyazi uma ngikhuluma ngale hloko noma ngikhuluma ngale ngikhuluma ngayo kunomuntu ozovela afuna usuka ekhaya straight engena nje intsha amandla amancane azothi wazicela ngenze mhlase ufile sijo ngiyavuma uzokusiza kodwa kuyiqiniso elithi nami ngifanele ngenza izinto kufanele ngiphahle kwabadala ukuze ngikwazi ukuphilisa ngalento engithi nginayo. Ngoba ngizoyifihla lokho ngisiza mina wena uzosizwa yini kufanele usizakale kanjani. Bona manje kunomuntu ohlulwa ngisho uthola imali yokuhlola kunomuntu ohlulwa nje ukuthi uma efika enyangeni mayihlola ingabonakali inkinga yakhe useziwe ingcoma bethela bathi mina mangiyohlola into zamayibonakala. Awukho right lokho, awukho right ukuthi uthi mawuyohlola kuyabonakala usho ukuthi ne but ephinda phindeka kaningi. Makufana nomuntu ukuthi makukhulekela abantu esontweni isanda somthandazeli singezi ngakuye bese ethi mina nje angithandazela noma ubani uyagula. So unenkinga musuthi yalento enjalo ngoba ukubekwa isandla umuntu osokuthandazela ngaphandle ukuthi ukhulelwa inkinga noma isifo kodwa usukubusiswa.
kunjalo umuntu ofanele ukuthi uma ngabe ezokwenzela izinto kube ukuthi ima yohlola aphumene njalo ethi ngiyohlola kubona into zonke kuze akwazi umuntu ukuphila noma ngabe ke awunayo into embi awusho phela umoya ukuthi lo muntu unento enhle ethi uqhutshwa kanjani kuze ingacini so sengithi ke mina njengoba kuqala unyaka ngicela ukuthi sihambisane akube ukuthi konke sizokwenza njengamanje nawe uphuma ekhaya uze sikwazi ngibuyele lokho sengikhona la eThekwini ngibuyele lokho ukuthi ngizokulekelela thatha iqhathi lokusukuma uzofika ukwazi ukulekelela ngoba uyabona ukuthi unento ezivimbo ungobese uphethe isivuso sezinto zakho lento ayiphethe ungobese izovusa straight yonke into yakho yabona usukwenzile konke kodwa kwenzeki woza ke sikuncede manje sikulekele kuyonke into efanele yenzeke okay manje usuke ekhaya nawe akuyifundisa ukuthi ube nento ekhanjela nje limhlophe ikhanjela eliblue ozokwazi eliblue masikhuluma ngoblue sikhuluma hayi ngogreen ubuhlaza lo sikhuluma ngoblue ikhanjela elimhlophe eliblue uthandaze ukucele nje ukuthi ekseni mangizovuka ngizohamba ke ngiyofuna ungobese angisize and then mawusuzohamba ulayithe ngicela into zami mangifika phambili sikwazi ukuthi zenze njani sikhayiseleke uma ufika phambili uzofika ukwazi ukuthola usizo lokuthi lento ukuthi uyohlanjwa ufike ukwazi ukuhlambeka ngiqinisela bangathi lento izoba isivulo sayo yonke into wake wayenzela wabona sengathi yacindezeleka izokwazi ukwenza izinto okay asiqinisakise ukuthi ungobese njobe buya kulonyaka futhi usazoba fudula abantu laba abaphansi abanyusele phezulu kuze kuyofika kuJerusalem la abesathe ungobese usamile khona ufuna ukuthi abantu bakwazi ukuphila njoba uhlezi ekhaya ubunayo imali wena yokuthi singakwazi ukukulekelela obuyitholile wawubathi uplanile mangase nje uhola uthola imali ikwazi ukungena uzokwazi ukuthi bese uyosizwa kodwa kuthe uma sekufika imali wabona lokhu ugcina ungasakwazanga ukusiza impilo yakho ngoba ukusiza impilo yakho kufana noku-investor kufana nokuthi uthatha imali wayibekelela ukuthi izale ngoba usuke wenzela ukuthi lesikhathi usiyenziwe leyo nto bese izala imali uzokwazi ukuphila khuluma nomuntu njengamanje unenkinga ethi wazi ukuthi yena yonke into yakhe right uma ngabe ethandaza yes right kodwa futhi dlula phela emthanazweni njengomuntu bese ugezwa amaqalonke onawo okwefungelwa nokwefunga kwakho nokuthi nawe ikhona into wake wayenze ngekho right bese ke uyasizakala funa ukuqinisekisa ukuthi lokho engikhuluma njengamanje ngeke ngize ngisho ukuthi ngenkalo lokudonsa kodwa mina ngiyaphusha ukuthi sukuma la ukhona sigaranta umuthi bese uyakwazi ukusizakala kule kunezo 3 from Monday to June uzobona ukuthi akulungile izinto zakho uzokwazi ukuya phambili uzokwazi ukuphilisa umndeni wakho uzokwazi ukuphilisa abafowethu ilokho engithi angithatha ithuba lokuza angiqinisekisa ukuthi ungobese usekuza indawo zakhe zokusebenzela eWaterloo and uyabuyela futhi eGoli ngoFebruary uma ukuthi ugovernment akakavali ngoba siyabona ukuthi kuthanda ungabi kuhle kahle kodwa ngoFebruary ungobese uzobeqala eGoli lapha ku-10377 Street lapha ezobe sebenzela khona lapha bevele sebenzela khona ilapha ezobe sisondezela khona abantu ukuthi afike khona kodwa futhi ungobese ukhona la eWaterloo ku-43 Hippo Road la othuma ufaka i-GPS yakho ubeke emnyango and siqinisekisa ukuthi ungobese mawugibele eBhathawe eThekwini uyakwazi ukuthi uma ufika eTaxini yaseWaterloo bese ubatshela ukuthi wehla kwami uzobe estopini mawehla kwami uzobe uma wenza ikhona useduze lapho ungobese awusalahleki uma ungabuza umuntu noma umuntu esithi une-content edayisayo uzokuthetha ungobese shona le uzomthola lapha kunama-product angobese angamile kazilam akulala ikhombo so lezo zonke nafuthi ziyasiza umuntu osuke enenkinga efuna ukusizakala zikhona eCape Town zikhona eJohannesburg ePretoria zikhona eGoli lapha eThembisa mangaphosisi yes zikhona eMtuba eKunjaneni zikhona kwaMsana zikhona lapha eSteng zikhona eMandeni zikhona eWaterloo lapho ngobe sesebenzela khona siyatholakala khona so sizama njalo indlela zokuthi sihlangabezane nawo uma kuwukuthi ikhombo nembiza nezo uyakudinga ukuthi usempumalanga noma usolundu noma ubona ukuthi noma usematatela noma usemthatha noma endaweni eseyiqhelile ezangayizinto khona uyakwazi ukuthi ufone ngoba bese bengifuna ukuthi
oyithole ama-product wakho bese siyakufakela kwi-courier kwethu siyakhoriyela lapha kophepha ziyafika izinto phesheya siyakhoriya into zakho ziyafika futhi izinto so wena kuphela ohlezi ongafuni uyatshela ukuthi wenze njani uzawusenda yini uzana bese sisenda ama-details ukuthi uzawufaka kanjani imali leyama-product hayi ukuhlola sihlole efonini futhi asikhokhi imali ukuhlola efonini sifuna umuntu afike simhlole live kwangobese bese eba right umuntu sizothola inkinga so ngilonda ukuthi-ke asibambisane ngalokhu sikushoyo kuze uzokwazi nama-pagini ukade ukuthi angobese njengamanje bangi-live ngiyafisa ukuthi ushare kwabanye abantu banikeze ukuthi bazi ukuthi ungobese uDr Ngobese Facebook uyatholakala uDr Ngobese uthola ku-Instagram uDr Ngobese uyathola ku-YouTube so ngena kulezinto kaNgobese ubona kunezinto ezinye ezokunceda ngaphandle komuthi esesiyixoxe nje zokuphilisa kuba sishilo ukuthi khona umuntu ophila impilo engcindezi ngisho ekhaya usucabanga ngokuthi yokuqasha ngoba awuzwani nabantu usungakhuluma lokhu advise ukuthi uyazi nikhona isimo sesibhekene nawe fanele senziwe njani ukukusiza khona into ofuna ukushiya umuzi wakhe abegane kuwo namanje usefuna ukuhamba athi yawushiya ngoba lo baba ekhaya akasangithandi akasakekho umuntu ongakuthatha abuye ngakuthandi ngabe kunezinto okufanele zilungiswe eseyifakile lezi zichitho abantu ababenomona sebeninqobile manje so kunomuntu onesinqumo sokwenza ukuthi angene kwi-divorce kodwa akekho sure uzothi uma seyenze i-divorce bese kubuya umqondo omuva ukuthi ngenza wrong yabona inkinga so ngoba yonke into ofuna uyenza fanele lesiqiniseko sayo yikho ngithi hlangana nathi sizokhuluma nawe sekusiza sikhulekela abantu manje abasemakhaya asebezame ukuthi bethu zingenzeki sisho ngomthandazo uNkulunkulu ukuthi Jehova izwa umthandazo walabantu kade ngasebekhala sithandazela abantu abanezigulo ezingakhona lapheka khona manje kunabantu abaseyibhedlela ababanjwe i-COVID-19 sinikukula kabalekelele abasiza abavikele khona manje kunomuntu ogula ngento esibeletho kuthiwa uzohlinzwa kufanele ahlinzwe mase efika esibhedlela ahlehliswe kodwa une-pain elokimini abanye bane-cancer emzimbeni bazizophela njani uNkulunkulu sithi sicela ezwe aflashe zonke into ezimbi ezibona umuntu akwazi ukuphila amanye siyathandaza ukuthi la ukhona wena unentambuluko ofanele nomndeni wakho inhliziyo yakho ayifuni ukwehlela ngezansi awukwazi ukuthi ngicela ukuthi ngehlele ngazini ngixolise ngicela ukuthi ngiyekhaya ngiphe ngibafethu ngiyaxolisa konke engikwenzile ekwenzela sihlale phansi khulume silungise impilo ngoba akekho umuntu ongena umndeni akekho umuntu ofuna axabane nomndeni agcine ngasezwani nawo uyele ekhaya kuze kuzilunga xola kuze kulunga yehlisa umoya uze uzokwazi ukuphila ngoba uzohlela umoya kuphakeme ngeke ukwazi ukuphila uzohlangana naye lo muntu ophambi uthele na umoya endleleni usajabulile kuphela ukujabula uthi uyangena etekisini nami umuntu ukhona akukujabula thanda umakhelwane wakho okuyithanda wena so ngicela ukuthi sibambisane mase sizo njalo nababa masizolala ngabo 9 sithandaza 12 o'clock mawune church ebusuku uthandaza ekuseni ngo4 sithandaza sicela uNkulunkulu ngoba ungobese usuke kuleyo ngesikhathi wena uzothandaza nami ngizokhuleka ngithi uNkulunkulu basiza abantu nami uqobo lwami suke ngikhulekela okuningi okwenzeke kimi bengithi mangizokwenza qale ngithandaze bese ngenza into zami zamakhambi ngigqume ngiphalaze ngizonke into so njengamanje sengiqhuma ngoba ngithanda nje akusezinto yami ngoba uJehova usengilekelele angingabi nomona ovimbela abantu abasafisa ukuthi into zenzeke akhona amakhubalo ikhona ama-product izinto uzane esigodleni uthalo ungobese azokwazi ukumsiza ngithatha ithuba lokuthi ngithi kine ngiyabonga ukuthi nikwazi ukungibukela nizokwazi ukuthi nozongibukela futhi kule video akwazi ukuthi na ungulamsize egameni likaJesu amen so amanamba engitholakala ku 072 27 689 36 078 191 1010 ziya WhatsApp le namba mawufona ungithola ungobese yakwazi WhatsApp zona ushiya umlayezo ungobese mase sekhaya akwazi ukuphendula angilali bazali bami ngilala late mangiphuma manje nje ngoba ngiyendlini sizofika ngene ku-WhatsApp ngingakwazi lokhu ku-Facebook kodwa ngiyazama ukuthi gcine ngikwenze kodwa ngikwazi kahle ningixolele mawusubona ngaphenduli sengasazi-ke njalo ngifuna ngenzeni angizange ngiye kakhulu nje esikoleni ngaya nje kancane ngafunda ukubhala igama lami
ngase ngibona ukuthi kuyenzeka kodwa ke